Kristu inkosi. Ngicela ubaba umnikati esibongela ubufakazi egameni lenkosi yethu Jesu. Baba egameni likaJesu uNkulunkulu wethu ingcwele, siyabonga Nkosi ngemisebenzi yamandla oyenzayo Nkosi phakathi kwempilo zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu amandla evangeli elikhulu lompela umuntu apho ngokhulekile impela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukunqoba Nkosi kwakho phakathi kwempilo zethu, sinqobele iziphi esizaziyo nesingazazi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuqondiswa nguwe ngezwi lakho ukuthi sihambe ngokufanele ivangeli. Yebo uNkulunkulu wethu, abantu esiphila kubo abangaliqondi uNkulunkulu wethu bayagxeka, basibukela phansi. Kodwa siyabonga Nkosi ukuthi izwi lakho liyakufakazela lokho. Lithi kuyoba khona indlela yobungcwele, indlela Nkosi abahamba ngayo abangcwele abangayokuduka kuyona, bebuka beziwula ngeke baduke kuyona. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi uyasebenza phakathi kwempilo zethu. Sithi uNkulunkulu wethu uqhubeka wenza umsebenzi. Qhubeka uNkulunkulu wethu ufakaze ngamandla akho phezu kokuphila kwethu. Liphakanyiswe Nkosi iflegi lasezulwini ngokuphila kwethu, ukuthi uNkulunkulu wethu njengalokho uNkulunkulu wethu uMosa ephakamisa inyoka ihlanu, nasempilweni zethu igama likaJesu liphakanyiswe ngokuphila kwethu. Siyathoba uNkulunkulu wethu siphakama ngamandla nangomlilo, sinciphe thina ukhule Nkosi phezu kwempilo zethu. Qhubeka Nkosi wenza umsebenzi ngaphakathi kwale ndawo, liphakanyiswe igama lakho ngoJesu Kristu Nkosayo kuze kube phakade. Amen. uJesu Kristu inkosi. Holy